Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi kwaKashabangu. Asibingelele uma ungcwele khona phakathi kwethu. Sibonge kuumusa silokhu sihlangana nje sihlangana ngeindaba ezimnandi ethinta umuntu kanye noNkulunkulu. Siyabonga abazalwana ngokusubscribe, ngokukholisa lo msebenzi, ngokulike nangokukhomenta kahle. Siyabonga isupport yenu bazalwane, lokhu nibuya nibukela. Sakuhlonipha lokho, sakurespecta nje futhi kakhulu. Ngiyanibingelela. Ngiphinde futhi ngiqhuqumezela ukuthi 27 zika April sisamile, sisaqhubeka sisaya engcobo. Sibonge kakhulu up to so far kubazalwana abanikelile. Inkosi emgcine nibusisi. Sacela nje bazalwane inkosi ethi nje esamthinta enhlizweni aqhubeke anikele nje kosiza kakhulu. Sisawucela wona umnikelo kakhulu. Ngiyabonga. Ngithi ke angingene la endabeni yanamhlanje. Ake sifunde nje encwadini kaJohn ku-14 kuverse 12. Uverse 12 la kimi uthi, most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father. Kusho lelizwi uJesu Kristu wayekhuluma la ethi most assuredly, kushuthi iqiniso leli akunamanga, iqiniso linjengoba linjalo. Ethi uJesu Kristu etshela abafundi bakhe futhi wayetshela nathi, ngoba njengoba silifunda nje lelizwi lisakhuluma kithi, lisakhuluma nathi, lithini ke la kuthina, lithi okholwa kuJesu Kristu. Kushuthi uma ngabe uthi wena mina ngilikholwa, ngikholwa kuJesu Kristu, I am a believer. La ngikhuluma ngomuntu owamkela uJesu, wanumconfessa ngomlomo wakhe wathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Uyena umuntu engikhuluma naye. Uma ngabe wamamkela, wamvuma ngomlomo wathi uJesu Kristu inkosi nomsindisi wokuphila kwami, lelizwi leli ke likhuluma nawe, likhuluma nami futhi, lithi loyo naloyo okholwayo, he who believes in me, esho yena uJesu Kristu, okholwa kuJesu Kristu, uthi imisebenzi uJesu ayenza nathi sizoyenza. Uma ngabe sengamakholwa kaJesu Kristu, sizobonakala ngokuthi imisebenzi uJesu ayenza nathi siyenze, ukuprove ukuthi ngempela singamakholwa. Uma ngabe kuukuthi imisebenzi uJesu Kristu ayenza thina sikakayenzi, then kusho ukuthi asikakafinyelele ezingeni lokukholwa kuJesu Kristu, ngoba ushilo wathi most assuredly, ngizulu nje ngiqinisile, ngamanye ama-version truly, verily, lokhu kuliqiniso. Uma sithi sikholwa kuJesu Kristu, imisebenzi uJesu ayenza nathi thina singamakholwa sizoyenza. Liyaqhubeka ke lithi futhi thina sokwenza imisebenzi emkhulu kunale yena uJesu ayenza, ngoba uya kuBaba. Kusho ukuthi thina njengoba sikhona sila emhlabeni simelwe bazalwane, simelwe futhi kufanele ukuthi sikhuthazane when it comes to kule ndaba yokusebenza. Simelwe ukuthi sisebenze njengoba uJesu Kristu asebenza, simelwe ukumfuza, ngoba yena wathi uma ngabe emhlabeni weza wafike wazosebenza kulomhlaba, and nathi sifanele ukumfuza, singabi amavila, simfuze ngokukhuthala, and singenzi noma nje imiphi imisebenzi ekhona emhlabeni for the sake ukuthi siyasebenza, kodwa uthi imisebenzi ayenza nathi sizokuyenza. Uma ngabe uJesu ayehamba eshumayela, kusho ukuthi nathi sizohamba sishumayela. Uma ngabe ayehamba ephilisa abantu, kusho ukuthi nathi sizohamba siphilisa abantu. Uma ngabe wavusa abantu befile, kusho ukuthi nathi sobavusa abantu befile, ngoba uthi uma sikholwa kuyiloyo nje okholwa kuJesu Kristu, na kanjani imisebenzi ayenza nathi sizakuyenza. Before ke kuba senza imisebenzi emikhulu, kuqala lapha nje emisebenzini yona le emncane. Indaba iqala lapho nje. Ngeke uqhamuke sewenza imisebenzi emikhulu ungazange wayenza le misebenzi elapha phansi emncane. Yiphi imisebenzi emncane? Khona nje lokho nje ukuqala nje ukuthi usende, ngoba thina ke nje siyile generation ephila kuma social media. Khona lokho nje ukuthi uthathe uFacebook wakho ubhale nje imessage
eyivangeli etshela abantu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Yabona nje makuthiwa update status, wena nje utshela abantu ukuthi akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu. Sino WhatsApp wakho usebenzise ukuthi nje istatus ozibhalayo zikhumbuza umuntu ongakamamukeli uJesu Kristu ukuthi akukho kunye ukuphila ngaphandle kukaJesu Kristu. Wonke lama social media thina sithi swasebenzisele ukubenefit umbuso wezulu ngoba sibizelwe leyo nkonzo, futhi ke sibizela ukuthi siphume siye kuma open air, sihambe sishumayela kuzona zonke izindawo la kunabantu khona. Sibizela ukuthi sizobashumayeza. Kuqala nje kancane ulokhu wenza lokho ngathi nje kuncane. Inkosi yokusiza iyona ezokwazi ukuthi mayibona, because uNkulunkulu uya nje ngenhliziyo yomuntu. Uyakwazi ukuyibona inhliziyo elangazelelayo, efisayo ukuthi yenze, efisayo ukusebenza. Then ke yena bese lokho ekukhulisa uyothi yabona sewenza imisebenzi emikhulu, njengoba esho nje, njengoba lisho nje izwi lithi futhi thina sakwenza imisebenzi emikhulu kunale yena ayenza. But ngeke siqhamuke sesenza imisebenzi emikhulu kuqala lapha phansi. But uma ngabe singakakwazi ukwenza le misebenzi elapha phansi, yona le mncane yokuashara esontweni, khona lokho nje okuncane lokho wena ngathi mhlawumbe ukubukela phansi, uma ngabe uzofika hlale ungezilutho esontweni, ungaparticipate noma emzimbeni kaKristu, wena uparticipate indawo wena kukho okwenzayo, then akakwazi uNkulunkulu ukuthi angapromote umuntu ongasebenzi. Upromote umuntu even nasemsebenzini nje, mangabe sesibheke kupromote umuntu okuyena okubonakala ukuthi uyayideserve this promotion. Ukhuthele lo, uyasebenza. Mabe kubona ukuthi uyayideserve this promotion, uthola ipromotion. Kanjalo noNkulunkulu, thina ke sibukela kuyena zonke izinto ezenzakala emhlabeni, sibukela nje kuNkulunkulu. Naye uyayabuke abokukhuthala nenhliziyo evumayo yomuntu bese ethi hayi ngamthatha ngimsuse from this position to another position, ngoba kuyena kunama promotion. But lama promotion adinga umuntu ovumayo, okholwayo futhi izwi lakhe. Singalandeli nje ukuthi silandela uJesu Kristu kuphela. Nyaza endaweni eziningi asikhuthazwe ekusebenzeni, sikhuthazwa kuphela ukuthi masireceive, masamkele ama blessings, masamkele izinto ezithile. Kuningi nje sihlala sitshela ukuthi masikwamkele, imoto yakho iyeza nani. Yebo nakho lokho kulungile uma ngabe ngempela iyeza izoza, nomshado wakho uma ngabe ngempela iyeza uzoza, but naye baluleke kakhulu. Uthi uJesu most assuredly, kusho ukuthi ngempela kufanele kube nje. Okholwa kuJesu Kristu imisebenzi uJesu ayenza naye uzokuyenza. Now the question is, mina nawe sesiyayenza leyo misebenzi? Ever since wasindiswa, ever since wamamkela uJesu aba inkosi nomsindisi, bangako suke wabatshela ukuthi uJesu Kristu inkosi? Bangako suke wabatshela ngensindiso? Angikhulumi ke mhlambe because omunye uzothi cha phela mina ngibizelwa ngokushumayela. Angisho ukuthi uhambe ushumayela kuma open air, kuma radio station nakuphi nakuphi. Sengisho nje ukutshela umakhelwane, sengisho nje ukutshela usisi wakho, ubhuti wakhe ekhaya, umalume wakho, sengisho nje ukutshela umuntu ohlangana naye eteksini. Bangako suke wabatshela nje one on one ukuthi akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu, ngoba ikhona lokho akushoyo. Sila kulomhlaba as ambassadors of the kingdom kaNkulunkulu, and okwethu ukuzofeza lowo msebenzi wama ambassadors asembusweni, and ngeke ube iambassador futhi ngeke ufane naye ungenzi lutho. Sifanele ukumfuza, sifanele ukufana naye, kungaphelele ekukholweni kuyena kuphela, but uyakufuna ukuthi simfuze sifane naye. Le misebenzi ayenza nathi kumele ukuthi siyenze, and futhi uthi thina sakwenza imisebenzi emikhulu kunale yena ayenza, meaning sibizelwe ukuzosebenza. Bengithi nje ngizoletha leyo message nesikhumbuzane ukuthi sibizelwe ukuzosebenza for umbuso kaNkulunkulu. Ngomusa wenkosi yethu uJesu Kristu, asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.